Ngimngelela neNingizimu Afrika kuphi na kuphi la kufanele khona ngeingwezo online ngamakhankasongo President of the Big Nation isibonga kakhulu ngomendekeli kaBig Zulu lapha ke Fishery Shwini umtekhala eke lapha ke ngempela ke album yakhe ke lapha ke uBig Zulu Combination record ayikhiphe nje mangaphosisi 3 weeks ago. Sibonga kakhulu mfowethu umsebenzi wakho muhle uthuthukisela amacila kithi amaciko akithi kakhulu lokho ke siyakuthanda futhi siyakubonga shwini mfowethu uNkulunkulu akugcine ngoba ithalente lakho aliphoqa ithalente lakho nalo aliphoqa awukhuluma indaba zamuntu uyaqula uyasebenza wenza into eyaphambili ngakho ke njengamanje masingena nengoma ethi mbulali wami tshela ubaba ngimhlungu kakhulu emoyeni ngegameko ezenzakalayo most yazo zenziwa abantu engimaphethe futhi abangamabhinci abalaleli maskandi abathanda ubhinci abathanda isiko sabo abanye indlala abanye ubulwane abanye into engikwazi ukuyichaza ukuthi ibizwa ngani bathenga ukuthi babulala abantu bebezinkabi abanye utshwala badaka utshwala ingane zincane gcine zibulala abantu kade sikhala nje kuthangana ukuthi ke kulimale umfana lokuthiwa lapha uLukujana uMasibila ukahamba kwalo mfana loyo emncane engaka uyabulala ikusasa siyaphunguka abantu bakithi Afrika siyaphunguka amaZulu akithi siyaphunguka bafowethu namhlanje kunomfana futhi wala kwaMashu engizokuthiwa laphana uthi emakhuma amakhulu waqhuma inganono wazona uMaqhubeka inganono obesongelwa kakhulu noSalikwa laphana ngizokuthiwa ulimele futhi lokufana engane encane kakhulu leyo nto leyo ikhomba khona ukuthi isimo sizima kakhulu kodwa ubekile umbuzo oyobuzwa kwenzayo mbulali wami tshela ubaba mbulali wami tshela ubaba ngakhala ngimemeza njengengane tshela ubaba ukuthi angibulalilayo lo mbuzo lo mawukwazi ukuphendula uyibuze wona usasiphethe isibhamu khumbula ingoma yehlanganana la kukhona ushwini umuntu ekhala khona becula kwehlanganana noma mhlawumbe bethi uthi angithathe isibhamu ngiyobula yobula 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 labantu owana leso sibhamu naleso sibhamu ngeke usimele wena oyibuza lo mbuzo ukuthi ungasimela leso sibhamu mbula lo ntweni baba ubufakazi buhlala kuphela inkabi seyibanjwa amaphoyisa sephansi njengey'ngane njengamaselesele belwe nazo sigcine isana lento eyenzeka lapha eNanda kuthiwa yi-west ichazwa into ichazwa iyalungiswa ngoba abantu banamhlanje baphila ngamathrendi amahle namabi ungathola ukuthi ngalesikhathi uchazwa mina ngangitshela ubaba bafowethu ngifica ubaba ekhaya ngesikhathi kudala lapha kusaqala izinto zohunga uthi hey yazi mfana wami kade ngibuka indaba lapha ngithi mina yini baba uthi mina sengiyakwazi ukwenza ihunga hawu uyakwazi ukwenza ihunga wathi hayi nikhazelwa amaphoyisa kuthiwa kuhlanganisa ukuthi nokuthi uthi ungathatha kanjani information ebucayi top secret information ekufanele ingaphili emphakathini bese uyayichaza ku-radio station ngizwe lapho khuzini umkhulumo wamaphoyisa kwakusewubaba lo umdungu lo wathi ibhova livukile emva kwalokho wasuka lapho ke lo baba into ayenzayo ukuthi mayechaza ukuthi kuhlanganiswani thatha ama-ARVs kuhlanganisweni kodwa kuthiwa waphume ihunga lapho leyo nto leyo mawuzwa uthi ubaba ngimdala abantu abamleti isikhathazile ey'nganeni kodwa manje uzotholakala umuntu oyitoli ukuthi yiyo ngempela makuhlanganiswa ukuthi nokuthi emdala iy'ngane ayilaleli siyalo zilalela ukuthi ziyawina zona zenza kahle izolife njengamanje ke ngenzankwethu ngene ngesikhathi ukusimemezelile
ongabonanga usewubona isikhathi abona ngaso kodwa ngifundisa abantu ukuthi njengo president of the Benqe Nation ngizimela lomculo owakho nje umuntu wesizwe samabandla wonke umsizwe wazokuthi uyangithanda awungithandi kufanele kwazi ukuthi mkhonjiwe ongangezwe lakhe hayi ungangezwe lakhe lo igama lakhe ubatshazwa umkhulu bakhe ongangezwe lakhe icebo mfokadlamini eke lapha ke elekelana nensizwa lapha ke ikhapha lasophongolo bafowethu ngifuna ukubabaza ngabaza ubuhle ngibabaza ke injabulo iphinde futhi ukubabaza kwami kuhambisana neseluleko lesiyalo. We are the Zulu nation and we are the Zulu kingdom, the biggest kingdom in an African continent. Sibakhulu sizidudlakazi la eAfrika noma abantu bangasithuka bethi sizibhanya abanye bethi siziphuphuku besishuphi people Zulus low class people is fine. We don't have a problem with that, but that is a challenge and that is a debate for another future. Better sifundile into esiyaziyo ayi drive ama-taxi nenkani nokuthi ngizokushaya ngiziyashayana futhi angeke ngiphike lokho kodwa sishayile nje asingeke sishayile isikhongothayo sishayana nje sishayile nje abazingeni sishayile isikhongothayo njengamanje ngaza kwethu angifuni ukuthi ngiyale ngale ngthemeleza kodwa ngqo okumthethwa yambose dingiswayo ngithi kuwe into yenze emabhida mapholoba futhi ufulele nje ngifumashiya amahlathi angazoshumayela wena amakade gezani izandla sidle ngathi ihloko yenja isivuthiwe ngithi ngiyabonga abafana bami ukuthi nilibele iqiniso kuhamba uyibanga elide kakhulu last challenge khona last tholakala khona siyephesheya sidinayo amavisa sidinayo i-access endaweni ethize uthiwe thina asifanele ungena nezikhumba zethu nemvunulo yethu akufanele ungena kodwa awukho umhlaba nezwe lilodwa lase-Afrika ozokuthiwa umuntu waphesheya wavinjwa evinjela ukuthi uvunule ngemvunulo yakubo idoda zakubo eke nemnazaretha yakubo akekho noyedwa wakwavinjwa amaSulumane nabamhlophe namangisi ama-French namaPortuguese wonke aphethe umhlaba nama-China's colonizayo angena nge-free access futhi ngisho umuntu mayesesha umlungu noma iChina ngoba ikhandiwe lento kuthiwa bona bayi-tourism bona babalekile bona bama-investor uthi halamuzi kanti la ukhona inkinga sacindezela ilembeke ukulikhulisa kwenu mfokamthetho akuna mama oyavetula insizwa amadoda uyavetula insizwa amadoda uyavetula insizwa yabona wakhitha mfana ukhitha Moses Mabhida phakathi esiqhubaqhubhamlando esalimalela lapha kwena saMozambique wazabalezela lelizwe umuntu umzabalazo amathambo akhe asanda kubuya manje ngo2011 ezongqotola eNingizimu Afrika uMoses Mabhida wamangalela ukuthi kwalesi stadium vele sasikazwa kubizwa ngeLembe kodwa kwase kuba ne debate ke kwase kuba political alignment sagcina sibizwe uMoses Mabhida ngakho ke into engiyisho njengamanje angifuni ukuhloniza ngithi ngaphezulu kokuwina kweKaizer Chiefs nomdlalo omuhle abawutshengisile ngithi mina bakwethu uyi-celebration ye-final noma ye-derby sivamise ukubona kungena abantu bamapiano bezoshaya igqomu omafikizolo bezonandisa asikaze siyibone thina sibabaza nje asihlanyi ingoba we have been oppressed for the longest time njengoba sibabaza nje ngoba sihlanyi
kade sacindezela kanza kwethu even kuma commercial radio station platforms thiwa thina sikho commercial thiwa thina singama consumers singama buyers into yokuthenga siyinto yokuthenga ubusho ubamba line kwaBoxer ukuthi thina siyabonakala thina sizi manager kuphi asifanelwe lokho thiwa silazi ibhizinisi phuphu with our own numbers. Mina nje umuntu wakwaZulu umZulu phaka ongayihlonisi ukuba umZulu phaka lokho akusho ukucindezela esinye isizwe nokucindezela abanye abantu. Angisoze ngakwenza lokho kodwa akukwazi ukuthi mina mangisha isifuba mina ninemali ingabaza lokunina nini esinye isizwe bese ngizokhuluma leli gama elikhulunywa ziyitabani leli gama tribalism ngoba ukufunda kwenzalo ngifundela kithi nesihlanyela nini leli gama elikhulunywa imbongolo lezi tribalism ubandlululo yacindezela yonke lezo zinto lezo ikhomba ngokusobala ukuthi aniyazi enikhulumayo. Uma mina ngempela nizazi mina ngabona nje ngiphethelwa nayo lembongolo le thwala ikhodi lethu upapapeni shikwembo yithashanganezi yithashimi shikwembo bulala nyovu shikwembo mina akazangikhonjwe inkosi yaseLimpopo akazangikhonjwe inkosi yakuphi ngikhonjwe kwaZulu kwathiwa nangu upresident of the Bhinqa Nation yathi silo ngidoda ngendlela mfaka amacingwane ngithi goqa yonke iNingizimu Afrika ibe ngamabhinqa ngoba ngidinga ukuthi ngobuZulu bethu ngobukhulu bethu wonke umuntu abone ukuthi thina siyakwazi ukuphatha abantu phela kuba besikwazi ukuphatha abantu ngabe kho umuntu one-interest eculture yethu ngabe ishaka ilembe alithenge ngoba lithenda kanjena nje ingoba thina sibalulekile sibakhulu kodwa musani uku-insulta ngoba into sinayo musani uku-insulta ngoba futhi siyazazi ukuthi thina singobani uqiniso bethu ungakhuluma umdoti lo wakhulunywa uMalema ngelinye labo uMalema wakhuluma umdoti kabi lapha ethi uMalema hayi naye affiliate ngoba phela uMalema uhlangile ngiyamthanda futhi uhlangile ethi uMalema hayi ma ufuna ngisho sukela bese ku-MC with league no Shivambo no Magaqa wathi hayi uma ufuna iyodwa kuphela yaziwa amaZulu dansa no cula mase siqedile ke thina abantu abathiwa abane international capacity lento cabanga uze wayeke lento ukuthi ngengqondo ukuphefa ubona ukuthi sesithuthi umthazeli impela ungaze ngisho confirm ukuthi sesithuthi lapho international capacity yini igama laliya okay international capacity ukuhlakala budlulele lobu bucabanga ipolitiki nebusiness nokuphathwa kwezwe thweke mase befuna ukudlala nje kubizwa amazoloke sidelelwa uMalema yaba kade basiqala lapha angikhuluma ngakayo mina FSA ANC esidelele njalo behlangene bonke lapha oShivambo nolo kunjalo manje ke no Magaqa no Sindiswa Magaqa into ebaluleke kakhulu la ngibona ukuthi mina ikhona example practical njengayo nje uShivambo ula kwaZulu euniversity yomsizo uzofunda umsizo usekwazi ukugaxa uzofunda umsizo usekwazi ukuthi sawubona usekwazi ukuthi amandla amasha yabo usekwamandla manje yabo usesemandleni yabo ula kwaZulu kubalekile ukuthi thina kuyiqhaja kwethu nokuzazisa kwethu ukuthi singobani akusho ucinezele ezinye izizwe lento yenzeke eMzimabhida kuyiSoweto derby yefinal yeNedbank ishayile ihlombe futhi nabo bonke abanye ezinye inhlanga ebezikhona mind you iqembu leKaizer Chiefs lisungulwa uMtawuni kodwa manje ngathiwa akubalwe ngobuhlanga angamangala uMtawuni uthi angathola ukuthi u70% wabantu abasupport iKaizer Chiefs amaZulu yabona so leyo nto leyo ikhomba ngokusobala ukuthi ke thina masiyi-tribalist ngalendlela lena abacabanga ukuthi siyiyona kungani thina support iKaizer Chiefs kungani thina supporta Orlando Pirates amaqembu akoPitolo Mamelodi Sundowns if they think we are tribalist because they know we are powerful and we are untouchable and we are undefeated. That's why they create an insult to us, to oppress us and to make us feel divided and feel that we are not welcomed.
bese ziphuphu zinjamkodon sa ndaba itabanye la kodwa phana zimbe abalochaza le hamba ngifundela la ngifundela ukubani yena angiyona injami nomkodon hawu ngiyantshela mina ngiyantshela bese ngiphinda ngiza ku security class mkhonasi siyathemba baba njengoba njengamanje kufanele uyophatha unational mkhonasi ngiyacela mina ukuthi uyazi kwaZulu ukhule kwaZulu waphinde wasebenza ku-national waphinde futhi wabuya uzosiphatha la as a provincial commission ngiyacela ukuthi utshele istaff sakho sonke na-intelligence nabo bonke abantu ukuthi ngempela you must never ever allow to be misled because i-misled of the leader siyayazi umlando wayo. President Ramaphosa was misled during a 2021 unrest. Emisledwa yini na icabinet yakhe ngoba mawumongameli akwazi ukuyibuka emhlanje. Emisledwa abantu naye wavuma ukubislidwa. Yangizwa ngithini? And then the result waba yini? Waba disaster in the country. Because abantu bahlakaniphile abantu bafundile ingane ezifundile zikwazi ukuqhamuka neinformation esingayazi thina abantu busy qolozelo generation the legacy izikhazi la ukuthi sengindala abafana yes ufuna le stage umdala into ebalekile la ukuthi emveni kwalokho ke namanje awukwazi uPSL uqhamuka nomama lo lo bantu mahlala uyangithoxa ukukhama kwaSuku ukundi ikhanda mama bese uhlula umyeni wakho ungafuni ukuhlula thina ngoba isakhe isikhozo umfazi kwaZulu asikho ayikhuluma into ofuna ukuzenza insizwa kuma masendenge nkanti engezenzeke into engezenzeke ibalekile leyo ukuthi ningakhuluma into engisiyo aqala uba nefinal aqala uba nedabi kade ikhona last week we never had such situation ngoba bisegoli nizama yona lengqondo embi yokuthi nina nifuna ukuthi izinto ezikwaZulu abantu abanodlame bakwaZulu nizomemezela into eziPSL ezoqhatha izwe kudubulana abantu kubulana nabantu kube namamasha unnecessary futhi umkhonazi uyazi ukuthi lezi zakwaZulu ukube bengafuni naye bezohlulela uyazi kodwa ngoba bahloniphile ngisho amakhuluphini besinawo mfethu bapholo besilokhu sikhuzile siyayihlala phansi ngoba umthetho bethi umongameli wa-addressa ngithi beyayihlala phansi ngoba umthetho ngoba la sisethelwa itap sethelwa ukopho lokuthi thina kwaZulu fanele siconfirm eziphuphu bese behamba ngoba bemeeting bephuza iwayini bedakwe besantuze le eStellenbosch mase besantuzile bethi allow the Zulus to be independent ngoba this what you are planning khangavuma manje sibe independent South Africa yonke noma nje siyikhethele sizinye okay kwaZulu asayibali lithanda impumalanga legoli yafistelo bazula yona hambani ke maye ngomkhwalo ngayivumela please make sure you must never wayivumela uba misleaded because izathu ukuthi uthando umphakathi uthando ithini ngoba sikubonile ubuqotho bakho nendlela oyiphethe ngayo nendlela osikhulumela ngayo amagama nezinto eziphila kithi siwumphakathi nezinkinga zethu ngaphandle kwefear nefavor wayivumekile into leyo ngoba ligcine senisetshenziswa lezi cluster ukuthi hambani niyosebenza abantu mase nisabasabisile ulanda amasosha lawa asha ahamba afana noma wawo lo waphethe lawa asha le Coca-Cola le kota yazi elelizile yazi bekhona umele usikigaba bekhona abawona bangezinto zenzeka wena umthathwa nje yanibuka nje
into ebalulekile-ke njengamanje-ke ukuthi-ke well done. Ngicela i-corruption ingaphinde yenzeke kwi-PSL ngoba izolibulala ibhola livele ligcuca la eSouth Africa. Into engiyenzile lapha naqhubekani bafana babo ngiyani bafana. Ngizofika lapho ezidlekeni sikaMtawonga ngilethele amathawula amabhinqa nemqhele. Njengomongameli zomchawula nje. Ngifuna ukumfika eNashorena ni-practice. Ngiyeza. Yeah, I'll have an access and greet you and honor you for what you have done. You are true ambassadors of the Bhinqa Nation. Can you give them the round of applause? Umbebezilo, ngeke ngishaye Solomon lishaye. Bayede. Hayi, uyapla. Bese sidlula ke singena laphana iNombi. Ngabe ke inkosi yemeya la kodwa akekho oyangichazela ubaba uMathi lapha eJozini. Ngizothiwa sememthathela ngomshaya u250. Yes, ibhlungu ke lento ukuthi singachazelwa ukuthi kwenzakaleni. Ngoba mina ngikhumbulayo ngobathi ukhumbula mina ethanda umphathi waseJozini esebenza umphathi waseJozini kahle. Waphinda waba yinsizwa. Besiqala ukubona umasipala uphethwe yinsizwa nje. Waduma wazisa South Africa kanye neKwaZulu-Natal yonke. And bambala bangabuka amabaholi abapopular enkathini njengamanje. Very few. I think mangabala ufike ku5. Ngamabomu uzoshwajana ngamabomu. Mangabala ufike ku5. Enkathini ngeke wamfica uMathi ngokuvelele emphakathini ngeke ezinhle. Mangabala ufike ku5 eMay KwaZulu-Natal ngeke wamfica futhi uMathi. Lokho ke ukusho ukuthi ama decision yokuthathayo ngalo muntu njalo kufanele abe questionable. Inkathi oqala nje mina ngiyikhaleni ngabe ebheke enkathini. Nedata futhi la ngizwani nalo inkatha nganginyanya indaba yalo ukuthi laliphaphela indaba yaseNdlonkulu lifuna ukuyithatha ngobuqili. Nemkhuba yake laligila laphunyuka kuloko ngabe iphunyukile noma laphunyuka ngasi noma sizojeni leli lezoluleni idata laphinde langizingela funa ukungibulala idata thula sizwe dilesi. Kodwa indlela aphethe ngayo kujuluka ibuku udula lapha ingijuluka ibuku kulethenga lama wiper lapha kunjani kwakhopta la KwaZulu-Natal uphethe impela kahle wenza imisebenzi emihle. Ngithema ngimbona la kunama award kwakhopta inunu inkosi yemeya ibo nombolo 2 kubantu abaphophula. Xa abaphophula njalo abenza umsebenzi ngoweservice delivery. Uma ke ucwaningo lokwakhopta alenziwa futhi abantu abangapoliticians. Lenziwa ama-officials. Awafika khona futhi siyasizwa. Leyo nto leyo ikutshela ngokusobala ukuthi ikhona inkinga ekhona. If ngama-reflections lawa yini ama-reflections lento lokugudlana lokho kuze kuvele kingi lokho ukuthi political reflection hlikihlala kuze kuvele kingi. Iyona-ke leyo nto leyo ebhedayo yonke. Ngoba mina kade ngisho nje lokhu ukuthi into eyenziwa imbongolo lethiwa umkhuleko hlengwa nobubi bese kuzoba ubaba ulo uHlabisa president angithandi, especially these two angithandi. Awukwazi ukuthi unganikezwa i-national portfolio i-national task wena bese uyayi-regionalize noma uyi-provincialize. Bawo minister labo bantu engikhuluma ngabo in the whole country kule inkinga zomasipala abaneyinkinga oLimpopo North West Cape Town kudubulana abantu kwamasipala bebulalana bebanga izinto Eastern Cape. Kodwa ngeke umbone eqhamuka lapho uHlabisa uyibench woma nje engenamsebenzi walutho kwi-national task ubaba uHlabisa. UVF Hlabisa 2VF no ungathi lezi robot elikhandwa Elon Musk or the press ukhuluma ngathi udlalisa ithi yendalo yasiya. Lo umuntu loyo into abazi ukuyenza angazi mina ngoba sengiyibhale ngithumelele i-email uSpeaker of the Assembly ukuthi weSpeaker ngicela ukubuza mina ukuthi akuyona yini corruption ukuthi even if it's under GNU
kube no minister abahlala emakubo udu ngoba uma uminister nje off noma ukho off uminister la abantu bahamba imkhehlo bahamba ememulo bangcwaba udu amakati bayangcwaba yonke into bayayikho into abangayenzi bahlala la kwaZulu akaze ngibabone mina inkinga engaka mpothu lapha amakhoyisana laba yilabo abantu labagqoka la imvunulo eanda yesikhumba endayeleka abagqokisa amakhoyikhoyi kunenkinga zobukhosi lapho phansi kolimpopo lapha laboShikwembu lapha ulimbongolo lo upapa Peni lo phaqaqayo oyena uyojuluka eParliament ngovaselini useka lapho yinto efanayo futhi leyo so ke nginenkinga serious ngalabo bantu ukuthi is a pure corruption and is a daylight amrobal le corruption abayenzayo bafisela lento enzeke kulompana lo wethu ubambe imoto yemali wakhohlwa usejoze itsika ebhumu yaqhubela wasendele kwasalite le imijolesi le corruption impela ngifisela lokho ukuthi le corruption insayenza ikhunyelwe yibhumu nina ngoba niyabheda national task should be service on a national level ngoba yiziphi izinkinga ngoba namanje akakhonkiyose bebasolva hayi ukuthi basuke beze ngohlangothi kahulumeni basuke bezodakela behamba imkhehla ngamabhano kahulumeni izinja emveni kwalokho ke ngane zakwethu ngiyacela ke mina ukuchazelwa ukuthi kwezakaleni ngale nto eyimeya ngoba umlando ngiyawazi mina umntwana kophinda ngene noma emveni kokuhamba wakhe bekhombisa ukuyibulala inkatha beyiganda ngamatshe kodwa ezamile ukuzabalaza ngakho ke akungabi ke isikhohlelo sokugcina lesenkathini ngoba ngibona ngathi usondela lapho uzokhumbula iphuthe lenzeka ngesikhathi sakho umntwana kophinda ngene uzanika kwamagoza amsini esuka ekhishwa exoshwa ezihlaba weqembu national wakhishwa wasuka lapho ke emveni kwalokho ukuxoshwa kwakhe wasungula iqembu leNFP ukhetho luseduze ngendlela esimanga into enzekile lapho wavele wasungula iqembu leNFP emveni kwalokho wawuthatha yonke iZululand angazi ke noma mhlambe inkatha ifuna ukuthi umlando uyiphinde ngoba sejozini ngoba mina la ingosini yamaqiniso la ngeke mina wakhe mayibhedile ngingafike fuseke ngizomtshela kodwa ayi ni propaganda ekhushwa lapha hayi sichazeleni kahle mina ngiyantshela nje kanza kwethu sesiya ngasigoqeni ke bafethu ke manje ke into ebaluleke kakhulu ukuthi kulesikhathi esikusona njengoba kuza o G20 summit eSouth Africa namabhunu kuthiwa yabaleka bheke eUSA esikhohlisa ipropaganda leyo ayofuna ama-citizenship yase-US bese bane-dual citizen ngoba lelizo South Africa libudedengu bekufanele uRamaphosa ngimuzwile ekhuluma kwi-African Union namhlanje mayikhuluma lapho ukhulume kahle kodwa bekufanele into engabaluleka ngayo nje bebheke eWashington nje maduze bengabaluleka ngokuthi mina abahambayo akayiscratch completely i-citizenship yabo ever exist la eSouth Africa ukuze sibone bahamba ngempela ngoba sizodlala ubuqili njengamanje we are on a turning point we are going to take over this country very soon we are on a turning point njoba ngiphethe iflag nje iflag leli liyamacolors this is iflag elibaluleke okudlula wonke amaflag ela eAfrika iflag elihle kuna wonke amaflag emhlabeni jikelele iflag laseNingizimu Afrika li represent ayini na imvelo kaNkulunkulu le ethi mangabe imvula isine yana bese qhamuka uthingo lenkosazana luyishi ukuma kwalo ngakho ke iflag ibalekile ukuthi uhulumeni wethu akwazi ukuthi akwazi ukufundisa abantu abenze beyiqhatshe ngezindaba ngoba leyo nto iyokwenza ukuthi izizukulwane ezabo abafana abancane bagcine ingane ezincane zingazi lutho ngokubaluleka kweflag ngiyangibona eAmerica la ngizele khona
la nginindodana khona umuzi nomuzi makuthiwa kuzoba nokhetho uthwele iflege lase-America awabona amaflege ey'nhlangano uvele uvikele izwe baze baliphashe iflege nabo ngisho alifake ngisho ephaketheni ngisho iphala lakhona malilala libatha lona ngoba limangalela izwe layo ispirit and the ancestors of those countries they will bow to that power kubalulekile kodwa even ngisho kuthiwa kukho-ke ama-election kodwa iy'khungo ey'ningi ney'ndawo ey'ningi neminye yemizi iba nawo amaflege aleka ngaphandle iflege libalulekile alihlonishwe lithandwe we must have the campaign because to love our country begin with loving your colors as we love our people ujamisha ngaza kwethu cha siyaphoqa manje bawethu siyabonga kakhulu ngoba babike indlela nabasiqoya beyibeke njengoba ngamele uMabhinqa kuningi okuhle okuzayo esiniphathela khona qhubekani iqhaza ngokubina ngingasazi ukuthi umuntu uthini ngakhuluma inkinga yamandiya enangayiqedi impahla mangibala ngoba amandiya siyawathanda sawamukela 150 years ago kodwa asenebe axhaphaza ingane zethu axhaphaza obaba axhaphaza yonke umuntu aseyi-army nawo esingawo nje into exactly njengase-DRC but ngihlala ngizisho izinto engakenzeki ngithi mina ngayibo kodwa kuthiwa hawu ubani yini yena elempofana libonakala hlala ngakhoda hlala ngolimi hlaziya kuzoba lenkulumo imthente sihambile lapha siyobabaza ngoba besiseswazini eMaswatini samenywe inkosi yaseSwatini ukuba sibe ingxenye yomgubho wosomabhizinisi nama-investors ezaseswazini akuyona lento enicabangayo kuyaphilwa kuleli yazwe akuyona lento etoliwayo kuyaphilwa kuleli yazwe njengoba nani nonke nivumelana ngento eyodwa ethi mina ngiyahlanya futhi lokuhlanya empha zonke iy'nsuku uma kuthiwa ngiyahlanya gcina sakuhlanyeka nje yini ingane uma usuku nosuku ugcina uthi wena isithuthi mabe siyisithuthi yake manje uyikhuzelane ngeke bekona nomunye umuntu lapha eNyukasela mfowethu uma ufika lapha eNyukasela sabona lihlanya siyangibizela enye imphavumba bethuthi esingaka imphavumba buleni iyangibingelela salihlanya iyangibuka lapha ekhaya ngiwasha ngibagcilece wakithi sabona lihlanya athi mina yebo unjani ngathi ngibaba athi mina hawu ubuza kanjani umhlanje uthi unjani uthi ngiyahlanya ngibuza kanjani unjani uthi uyazi ukuthi ngiyahlanya uthi yabona salibona sihlanya yabo sihlanyeka lamanana ahamba kahle impilo ke artist nempilo yabantu nje abafana nathi kanje nempilo yeqhawe kubhlungu khona ukuhlukana nabo kubhlungu khona ngoba umndeni nawo sala ngifana sinofakazi ubufakazi nabo kwamaphumulo umfowamolo ubufakazi nabo empofana emqubeni ubufakazi nabo kumfazi omnyama we are celebrating those people every day kodwa futhi imindeni yabona bele yasuffering ingakho mina ngenza ngakwenza ngisachaza kwaphushukela ngobuya khona yonke indawo lengibuya khona kukuhle noma kukubi ngoba ngiyena isikeji jikelo shubeni ngoba ngizochaza umlando wami la mawuwazi ukunhlanhla mangawazi ifuseke angadlali yona ilotho ngoba noyidlalile wayiluza nakusasa uphinda idlale futhi akasho ukuthi iyaxhaphazana lento umphatha umphethe angicengile futhi qobo lona la silahlekelwe intokazi umsebenzi omkhulu kakhulu kubalulekile istaff nje sidala cabanga ukuthi
sele nomaphungula kuNkulunkulu. Sele nomaphungula no sosela. Udade uthi usela. Hayi dokotela. Hey, akuseyudokotela shawusho. Lutho. Ufuna uqondizana lento ubuselaphi? DSD no mbolo leyo. Bese uzoba lo Thozandla no baba umfisa ngokubani lutho abona udokotela. Odokotela sinabo lababhincane babili. Dr. Zimande nodokotela Sipho Mchunu. Ordinary of a doctorate yenzeka la ngendlela ngicela ukuthi ama student akhona njengamanje lawathi graduate ibe ngoncoma ngithi mina ngani zami lento eyenzeka ema university angazi noma kanti graduate amabhinqa kuphela yini offroad yasenkandla ngiya nje bafana bami nezibanga well done kodwa ngitshela ukuthi mina yenzani ucwaningo nibatshena abantu ngoba manje sekuphethe mina buka nje mina ngisho ngisaphila ngithi mina sekuphethe nina basho yini baba bethu izwe lifa nje izozalwa kabusha ufa ukhosi ufa business ufa khulumeni yonke izoqala phansi ngenxa yabo ngikhumbula mhlawumbe manje ngithi mina yenzani ucwaningo nitshele nideliver to the society yokuthi uma if someone being honored with a doctorate in a profession njengo Professor Johnson Shabalala kwenza ucwaningo kube ne contribution of the community and the student and the other professors lo muntu wenze study ngayo abesifunda njengo Sipho Mchunu no John Clark ba no professor ba honorary kanye by University of Durban Technology DUT yabona ingolo ukuthi awukwazi uqasha ihholo lase university njengoba lapho waqasha ihholo lase university lapha eqashwa wonke umasikandi lapha futhi sonke sikodokotela abasaperforma kulela hholo leliyana leliya lapha ongoye bese wena uzothi udokotela ngalokho honorary ama institutions ayifunela udumo ngesingawo abeqamba amanga lesi honorary shebani amafunding mina wabona lezo iduvede zalabo mama bangifonela bethi sifuna ukuhlonipha kudala ngizihamba iphesheya ngathi mina yini ngoba ngibuyize lapha into yabona bengibhedele ngikhuluma nonsense yabona so ibaluleke kabi lento yokuthi lento ngiyicacise ngokusobala mina ukuthi akho dokotela la ngoba umlando uzokuphunyuka 3 seconds awuyomthola amahlawuna lawo odokotela labo bekukhimala ngale ngemva akulutho nihlaka abantu babehlulwa igama elishinyanga bese bethi ngoba bejwayele ukulanda amaphilisi lawa chronic pharmacy bese bethi lokho abalanda uyiwash bese bethi udokotela naye isifayile ngavuma on that category akho dokotela la Thozana ngadokotela la chashazwa abantu ngifuna ukuthi this must be on record akho dokotela la ho bayelo noshobeni oshobeni injini benzo noma ihamba nje injini wona kuhlonishwa nje bayelo nophuza chemist hayi ngahleni bafowethu hey woo hayi lutho akho dokotela dokotela amabhala cha kuye dokotela siyalimala kakhulu nalapha entshebeni yenganzoma kakhulu ubuhlungu belamana kulezi insuku ngoba nalapha M2 nje lento yenzeka lapha M2 ngicabanga ukuthi isidinga ke into ebalulekile lesimangantsa kwethu ukuthi siyijulele ngikhumbula kunomzala wami nje mina mhlawumbe 2 months ago usanda kulimala khona lapha la simncwaba lo walabalimala khona abantu mhlawumbe bawu-18 khona nayithi ukuthi umsebenzini kwawezulu lakhifisa bawalimala khona emveni kwalokho kwaba yibhasi emveni kwalokho njengoba sekulimala futhi nalelo bhasi lelo limalathula amakhono nalo leli veni belihambile belithola amakhono leyo nto leyo ijulile kakhulu ukuthi isolution yenkinga esehlala lapha
ku-N2 idinga wona bakhona baba umbuzo umile ukuthi weyiyona nidlula kanjani nani isasasala la nilazi idlozi nilazi iqiniso nina nithi masekuqiniwe nje washanela akasekho lowo muntu lowo mbuzo lowo uyacela ukuthi nisibuze sonke sindinikezwe Afrika ukuthi impande zobobo omkhulu bethu nosikompilo lwethu luphi ngoba mina ngisesimsakazweni because FM angiyenza sasenza ama-ceremonies asiqalela noma ngamanani sihamba silanda umphefumulo kaphuzi shukela ngenza umcimbi kaphuzi shukela bengafuna ukukhuluma ngalento silanda umcimbi senza umcimbi kaphuzi shukela la nganikela khona ngoba selishumi phansi le kwabhemu asuka lapho sanyuka behamba ngoba uStenda Dladla unumama kaManana owayephethe lo mlando noba kushilo Mkhuzwana banyuka baya phezulu bafika soma office omuntu la uyigalo la isitulo sabagalo khona arekhoda khona ngoba abelungu bathi noma egula uma esihamba emhlabeni ongcono akube khona kushiyayo ngoba umuzic wakhe muhle kakhulu awukho ndawo into ayishaya ayikho ndawo akayishiye uthe esafika memeza uvelela phuma umphefumulo wasala isitulo lapho kwangiphoqa khona ukuhamba kubaba ongane zamfisa wayekhona ngaleso sikhathi yena wayesangahamba ukuhamba kubaba umgqumeni kubafethu umgqumeni nobhekumuzi noSandile Mbongo ukuthi ngiphuthume ngiyobikela isilo ukuthi konakele ngoba usiko impilo ukubikwa dlokhulu safike sashona lesilo sathi labo bantu banethalente elijulile kodwa abalibikile ekhaya ngoba yonke lento yabahuba kwaZulu bacabanga ukuthi uShembe isithutha yini asuka le intabazwe wehla njalo wazi ubikela uZulu ukuthi sengikhona ungaboni makuhlangana abantu bakho besizwe samabandla onke bese bahlanga sobani ngiyabashumayisa angibaxoshi masikweni leyo nto leyo ngicela ukuthi niyijulele eNingizimu Afrika ukuthi lo freeway lo uthema ngisemsakazweni sezimpolampola la bahamba khona abatruck ngizokhumbula ukushona abantu abawu-22 ePine Town i-truck lingene amakhwantamini awu-4 kwafa abantu abalapho same time babhubha ngangisesemsakazweni senza umcimbi umthandazo kwavala u-freeway sawusha isimpepho kwalanda umndeni yabo kwakhulunywa nayo sisenza usikompilo ngoba angihamba lo driver abathatha baphile emgwaqweni usuku nosuku kodwa njengamanje lezi impumputhe eziphethe zihamba nalesi sihluthu sakomsweli esiguguswe ulo kunjana uDuma umsweli umsebenzi omangalisayo kulelizwe kodwa fanele nisizwe enhle nebhadi lokala ngiyabonga ngeNingizimu Afrika asihlanganeni ngesabatha kwangqondo la siyofica khona insizwa yakithi eGalileli umfoka Khuzwayo ubusana madoda futhi iphansi insizwa ayihamba hamba mnguni usiphulela amazulu lesiyeza amnguni awuhamba buye uyizithi buye izithi ibi-entertain ithu lelisho ngiphendula nawo leshela yazi itshebe yanqaba i-offer nomndeni wayo ithengwa nephesheya kweyilwandle khona babebuka eMashapani lapha umlungu ebuka hamba ney'ngane zakhe kanti uyimiliyonela umlungu wathi buying baba dad buying ethi funa amthenge ezo-entertainer umndeni yingakho phela kabuhlungu khona ukuthi yaphenduka itshebe aphakama wonke amajapani angahle ngizobe siyeza khona ukuthi sizokubeka njengey'nsizwa sikhwele nepolitiki ye-industry kusele amabhizinisi amakhulu angeke ungakwazi noko ngakho nje ungakubona yonke umcimbi unobhinga sold out
awubonga kakhulu nangokuthi kakhulu nangakwethu ngicabanga impelasono lesicela khona lapha Jobeni umfowabo uzwayo siyomkhalisa umnene nomfowabo nathi siyikhalela thina kakhulu ngiphinde futhi ngisho ukuthi ngiyancoma ukuthi umculo yamabhinqa izinto zihamba kahle ngiyaqhubeka nangonyaka esibizana khona ngithathu ngefuku umcimbi lapho oyintombi le kuthiwa uZamama nakhona ubeSound House futhi uyinhle lo qhubekani bafethu nibambe izinto ziphambili ningaphela manje siyeza kancane kancane usuku